Ngempela sonto kugasele amadoda angaziwa kule mjondolo ehlomile. Ngokusho kwabazibonele, laba balisa bafike bafuna umnikazi womuzi bathi akakhiphe isibhamu. Ngabo-9 bahlaselwa abafana abawu3 mebesho ade bekhona endlini. Bangena ngaphakathi bafuna ibhamu beyihlalele nje. Emva kwalokho base bephuma noyedwa ade hlephuzu kombhede baphumana ngaphandle bafike bamdubulela ngaphandle baphinda babuya wathi ungena ngaphakathi endlini uthi yahlala endlini baphinda bamqedelela khona ngaphakathi endlini kuze kwagcina sekulimala nomuntu wamakhelwane ade sezama ukuphuthuma ethi uyofuna usizo lokuthi umphakathi ukwazi ukuphuma ulekelele nasi isigameko esingaka esenza kakhona lapha ngaphakathi eSwapha. Le ndawo yakhelene nesiteshi samaphoyisa esingumahamba nendlwana. Kodwa-ke umphakathi ukhala ngokuthi amaphoyisa ahudula izinyawo ukulwa nobugebengu. Engingakusho ngathi ubugebengu obula bukhulu kakhulu because uyathola ukuthi kwesinye isikhathi ngathi bona lobu bugebengu buphinde busondelene namaphoyisa. Sikhuluma nje njengamanje sisendaweni yawo e-police station le engafuni ukusebenza 24 hours. Kuba thola i-police station besebenza 24 hours. Ngabe kube khona ushintsho olwenzakalile khona lapha ngaphesheya eSwapha. Umphakathi ukhalana ngokuthi lesi siteshi samaphoyisa siyashesha ukuvalwa. Ucela ukuthi sivulwe imini nobusuku ikakhulukazi ngempela sonto.